Sanibona, uhlophe lo. Nginibingelele nginamukele futhi kwinkulumo zikaHlophe ezakhaya. Inkulumo namhlanje ithi umuntu asoza empedweni wakhe belala phansi. Umuntu asoza awe empedweni belala phansi. Sithi lento ithulile lento le efuna umuntu ohluzile la esitezi. Uthi asoza waye empedweni belala phansi. Kwesinye isikhathi konto uyifunayo wena. Lento uyifuna ngayo yonke indlela. Dodo onayo. Bese kuphatha kabi lento onayo. Kanti leyo nto ungabi nayo kwakho leyo nto iwona okunqandayo kokuphephisayo ukuthi lento mhlawumbe ngabe ifaka enkingeni. Dodo awunayo into wena. Kanti uyaphepha ngenye indlela. Dodo awunawo umphethe kodwa wena ufuna umphethe kodwa manje awunawo. Kanti ulela kona bese uyavela uwele phansi. Kanti molela phansi vele ngeke uzuwe. Lento iyakuphephisa kodwa wena ngeke ubone ngoba ushawa ilukuluku lokuthi lento uyayifuna. Manje unayo bese uphatha ukuthi awunayo. Kanti kuyakusiza ungabi nayo kwakho. Lokhala usisikhathi uthi awunayo intombi. Dodo awunayo intombi awunayo umuntu ngathi ozokupha ucansi. Kodwa futhi ube nesifo socansi. Ngobani? Ngoba awunayo umuntu ozana ucansi. Awunayo intombi. Thothi lento yakho yokushima isiyakuphephisa futhi. Efenza ucansi. Nokhulelisa la ingane engahleleni. Isho njalo inkulumo yami namhlanje ukuthi umuntu asoza wempetheni nayilala phansi. Thamelani futhi ngokuzayo ke esisiqephe esilandelayo seyinkulumo kaHlophe ezakhaya. Sanibona. Nginamukele futhi kuyinkulumo kaHlophe ezakhaya. Isifundo senamhlanje sithi akuyona inkinto njengoba uyibona. Esisikhathi umuntu uyaduma ngento ethi uyiyona kanti ayona lento. Kodwa kwaziwe nje ukuthi uyiyona. Njengenja. Bathi abaziyo bathi inja iwumngane womuntu omkhulu. Kodwa ikatla nabaliboni lona elilomngane obuyiqiniso. Ngoba inja buyikhombisa amaphoyisa ukuthi la nifihla khona ama-drugs. Kodwa ikatla alikazi leyo nje lento. Kodwa kuthiwa yinja yomngane. Sesho ngalo ndlela ukuthi qabelani nivula amehlo. Bese isikhathi lo muntu othi umngane wakho, doda yena umngane wakho. Dodo lo ombona ngathi ayena umngane wakho, dodo uyoqoba umngane wakho. Ngibingelele futhi nginamukele kwinkulumo zikaHlophe ezakhaya. Namuhla ngifuna ukuthi isifundo sanamhlanje sithathe kule ndathana engixoxala nogwaja nekati. Funa ugwaja ubingelela ikati ukuthi sawubona. Ikati livume lithi yebo. Athi unogwaja awukho unogwaja okhulumayo. Isifundo sanamhlanje ukuthi yekani endaweni lalela yonke nonsense la impilo serious impilo ayikuthi uzomlalelana nawe akuthathe serious if nawe uzokwazi ukulalela indaba enelilwane ekhulumayo. Life is serious life impilo ufuna uyiphile is serious. Yekani indaba nilalela izitori ngekho zeyilwane ekhulumayo wazabi uyibona unogwaja okhuluma nekati. Inkinga zakhe iningi iqala la uhamba ulalela yonke into. Isona isifundo sanamhlanje engineza kuleyo inkulumo zaHlophe ezakhaya. Ungahamba ulalela yonke into. Sanibona uHlophe la phinde nginibingelele futhi enkulumeni zaHlophe ezakhaya. Seyibuya ke ihlandla lesibili manje. Isifundo sanamhlanje sithi ezinye inkinga onazo zibanga wena vele. Ngabe uthoya ifuni ngaba zikho. Wena okhanda inkinga zakho. Uwenze wena mowenza itiye bese waliphephethe futhi. Lamanzi abeka wena abila. Ubungacisha noma nini iketele umuntu olithanda itiye elishisayo. Waliyeka lazilashisa. Tema selishisa ke bese waliphuza bese walipholisa futhi. Ngani ungalimisanga iketele lengakabili? Uze uliphuze kahle itiye lakho lingekho isidingo sokulipholisa. Lenkinga ebanga wena. Obheka ukuthi zingaki inkinga onazo ebangile. Sanibona uHlophe lo. Angini. Ngithi nginamukele futhi enkulumeni zaHlophe ezakhaya. Sifundo sanamhlanje sithi abantu abayithanda edla. Kanti futhi nemba bayithanda. Ukuweke.
Sanibona futhi nginibingelele lekuseni nginamukele la kuyinkulumo ezohlophe ezakhayo. Uma ufuna ukuthi ngixoxe eqala indatshana encane uma mosquito uyaphuma esidlekeni sawo uhambe amemeze lo mosquito wesifazana athi buye lapho ungayi kude kakhulu ungalaleli lo uye khona ngenkani lo muyi mosquito oyingane uhambe kuze kuphela isikhathi eside nje useyasaba lo nina wa mosquito uthi uphi manje lo mosquito ongabuya mebuye bese mbuze lo uthi mntanami kodwa wahamba ngaka sesiworried uhambe kanjani lo hamba khona ajabule lo mosquito athi bebe abantu bajabule kabi ungibona bebe ngishayela izandla le ngiyakhona wonke umuntu ungishayela izandla lonke umuntu ungishayela izandla andabashaya izandla bebe ugeja bethi bawubulala so ngaleyo ndlela ngisho ukuthi uboqaphela nawo labantu laba ocala bashayela izandla kanti andabakufuna bafuna ukugwaza bakubulala ubhekisisa ukuthi uqaphele izona lezi inkulumo zikaHlophe ezakhayo futhi nithameleke ngokulandela futhi mase ngiphathele okunye futhi sanibona nginibingelele futhi uHlophe lo nginamukele futhi kuyinkulumo zaHlophe ezakhayo i-motivation inja idla amathambo kodwa futhi inja ayiwathanda amathambo kodwa abantu bayinika amathambo ngoba bethi beyiqomelisa ngamathambo bethanda amathambo ingoba inja ayiqabangi ithambo benika oqala bayalidla base becanthi yalithanda kanti alithande so alamazwi ethi ungafani nenja know your worth siphinde futhi sihlangane siqaphele silandelayo seyinkulumo kaHlophe ezakhayo sanibona uHlophe la ngiyazi ukuthi ngisafika kulomkhakha we-motivation yazi abantu abaningi bakhala kakhulu bathi umqondo wami ucashe kakhulu umqondo wami so ase ngithi angiphinde ngenze le video futhi motivation ngoba ngathi niyithandile ngithi fanele abantu bazi ukuthi uyinsimbi yabo kodwa bangazi ukuthi uthola laphi uthola kanjani uyimalini eZiland so ufane njenge aluminium izinto le wena umuntu kodwa uyishaye sansimbi yabo lingaziwa inani lakho nokuthi mhlawumbe i-aluminium mayiphuma ayikwazi ukuthi izoba yiwind noma izoba isicapha noma izoba yini abantu bangayazi imovie yakho eyizona but unga give up sanibona Hlophe la kamyalezo ngubhekise kuwena dadewethu wempela qaqa manje sikugogile yabona na wole lezi ndawo lezi la endawo zakhombisa ukuthi lento sindala lento yakhona qaqa sanibona uHlophe la angilwi ngithi na ukuthi uyahluleka ukunika imali ukuthi wenze ikhanda ongcona akunikeze ukuthi wenze inzipho khona uzowazi ukuthi unowaye growth